Esbhedlela ay esbhedlela ngabe sodlala kanjani. Uyabona-ke lapho wena Mkhize. Abanye abantu mebhala la babhala ngathi abafuni yabo nje lo obebhala yazini ungabusavumelana ababhala yabona ngoba mhlawumbe nje le sekuyithi i-disaster le manje ngikhiphe le phepha le ngilifonele lapha nomuntu bengafuni ukubhala belokhoze vele ubhale wena Mkhize yabona ngcono ukubhala wena kahle abantu babhala ngathi bayahuzuka nje bayawa alright-ke Mkhize ngabe ngena nje umbhalise lapha ubese ulethe lapha kimi yabona Mkhize njalo yakani ufika late senibona kufake i-warning xosha alright hayi ake ngiqhubeke Yeah, siyaphila wena njani? Alright buti, before nasiqhubekela phambili igama no man buti yazi kuthini lana sizange ukuzodlala sizodlala but ngizocela igama eli-serious la ngempela like isithombe sepasi no man buti ngidlavuza no ngisho musi khulunyele emazinyeni igama lakho umdlavuza no yazi kuthini hamba uyohlala phasi unesi uzokusiza udoktar hamba uhlala phasi ungaze ungifakele umdlavuza Kuphangise bhuti tu kuphangise tu yazi asikho isikhathi sokudlala la Sibona. yazi kuthini uzobingelela emva kwendaba igama lakho Abraham mhenge ligama lelibi shem mayafana nawe cela hlala phasi mama musu kushaya kancane isikhathi sesi isikhathi sokubikelela asikho gama Rose oh okay all right Rose cela hlala phasi Rose buti aslusi la aslusi igama Stefofo. buti anguzwa kahle cosondele anguzwa Stefofo igama futhi. Ngubani? Stefofo. Yo, maye wayibuso bakho bube ngazuthi uvalisa indlela so. Mara lesithungu ngiSamsung. Okay, Samsung. Ngicela ukubuza ngakuphi toilet ngathi. No, cela hlala phasi. Ngibuza ngama toilet. Yo. Yo. Konini silindile lana. Vele Sinjani isibhedlela nazo? angazi wena la khona badlala ngamafoni sizosifelelana sofelalana hawu babi nje babi kunisihleli hawu hayi khana sikho kahle lana isikhathi bani umuntu edinga sakudedene hour hleli lana hawu bakithi kanti babi labo doctor sizokufela abantu lana Oh yibo lapho Mkhize. Hayi yibo lapho. Atho sebesithuke basithuka phela bayitshela ukuthi asiwenze umsebenzi wethu kuba lo Abraham uthi sephepheni la. Kodwa awusonibona. Kahle. Yibo abantu abagulayo la. All right ke Mkhize. Osiyami abantu phela bayitshela ukuthi asidokhozi la. Naye nomcheck yamiwe. All right. No. Okay. Abamancane lapha ngisa. Yini nicasukile? Angimina othegulana nibizwe yimi lapha. Nizele. Na khamba ngeprocedure nisizwana? Yazi into kuthiwa iprocedure. Noma ninavele ninaqatha kanjani? Magama esingisi. Magama esingisi. Musukuhlina namfana usogula kakhulu. Ngicasuka niyezwa?
Akucasuka la nisesibhedlela. Uzogula kakhulu. Wena mfana mase uyikhwehlelisha wena. Nana kuhamba ngelist kasinendaba ukuthi wena ugule nini noma ugula kakhulu. Sama la ngaphandle uma ukuthi ufike ne-ambulance emergency. Sezwana. Ubani ulento Mdlavuza. Ubhale ngakho Mkhize? Yeah. Umdlavuza ngempela? Umdlavuza. Nkosi yami kwase kuphela amagama nkosi yami. Umdlavuza. Nkosi yami yini uphethe umdlavuza manje? Uyaphi? Buya lapha nangakubizi. Bengisakuthuka ngithuswa igama nje buya la uhlale khona. Buya lapha abana ngizoniyeka. Sesibhedlela buya lapha mfana ngikubizanga. Mdlavuza Mandla Zulu. Uwe. Woza. Yini? Mthetho kodwa nibingeleni nina Mdlavuza. Nafundiswa kini nje ubingelele into engayazi. Indaba. Alright, ngizokulinda kubingelela. Yini ngoba ngemkhulu ngibona ngimningi uthi sanibona ingedwa. Uphethwe Mdlavuza? Khuluma, ngikusizakala mangakhuluma. Yabona chama mina. Ngikusizakala mangakhuluma. Uzofa ufole la esitulweni. Sikubuke nje. Ngoba angidawuzwa wena udize awusitsheli ukuthi uphethwe yini uyafihla. Ngizenjela ukufihlela intombi zenu. Oh, la ki-private part kunama pimple. Mfana wami STI ke leso yini leyo? Une STI, sexual transmitted disease. Anjalo anagqoka ama condom. Ayazi ukuthi condom uke wagcina nini kuyibona condom. La isibhedlela agqoka ama condom siyanikeza bathathe imalahle niphumela nolahlela ngaphandle. Hambe nolala namantombazane ningafake lutho. Yabona egula manje. Ubani kusenzela nawe namaponyoponyo nje. Akudlala ukungezwa. Alright, Mdlavuza. Wakwakuphatha kodwa umdlavuza nje bakuthiwa noma ekhaya khona umuntu wayephethe umdlavuza mhlawumbe umkhulu. Khona waphatha. Okwasekuthi Nkosi yami akujeze wena nezwe igama laMdlavuza. Nkosi yami. Alright, lalela ke. Uzokudlulisela bakudokotela awume. Oh, number ngiyafona ifoni yesibhedlela ungathi ifoni yami mhlawumbe ngixoxa indaba zami eyesibhedlela le. Ilini line ifile. Hello. Nkosi yami ukuthula hospital hello. Ukuthula kodwa. Kwenze njani? Oh, ema uthi ngivulela ipage lapha. Okay. Yini uyagula umkhulu? Yini uyaqala ukugula? Into ahlezi imphatha. Wena wasuthuka kangaka. Yehlisa ivoice, musungimemeza. La. Manje nifunani ambulance? Azindaba yeambulance awekho kusaba ama-ambulance aphele petrol. Musa phela ukuthi uJasiwenza umsebenzi wethu angithi siyawenza anginaka la votelelwa maphosa unyusile upetrol ubonile manje hayi isibhedlela sinamali ungasifakela phela nami uthi unayo yini aninayo ni lento ayikho imoto ekhaya ayikho umakhelwane wena umakhelwane unemoto nonke nje kuyabheda nithakathana nodwa nithakathana nodwa
Ungadini ma. Kanti nayo ibuku kuyahleka ngane yami. Ubani usima wena? Oh, okay. Phela anizame noma ibhayisekili-ke limlethe ngebhayisekili. Unamabhayisekili anawo? Hawu. Usiyami. Kole lento ekhishwa amabhayisekili anibanga nenhlanhla ukuthi nithone ibhayisekili-ke. Kusho inqola Nkosi yami iy'ngane zakhe iy'nqola edlala iy'nqola. Nkosi yami hawu. Hayi Nxeseni no uyazini awuthi unikeza igama sima angisho igama lakhe yini gula wena uyagula ngisho igama lomuntu ogulayo wemkhizi ungabongeza la usima ucasikile manje uyacasuka uyacasuka kanti sesibhedlela ngizokusiza sima umkhulu hayi lakho Alfred Esibongo Ndinisa ubuhlulwa yini nje uNdinisa simqale nini umkhulu uyisiso wantu usho into yamanje yazi kunabantu abaphatha izisu 3 days 4 days wena usimqale ekseni uba manje uhani usamphathe awambalwa hawu yazi mina izolo nje kade singiphethe hayi angihlekezi ngomkhulu no ungadini alright nihlala phi extension 4 kwaDabeka alright so mhlambe akekho noma amaphoyisa amkufonela amaphoyisa azonilanda ngeveni Nkosi yami. Okay. No, yazini. Ngizocela umkhize la mhlawumbe umkhize nganilanda ngemoto yakhe. Umkhize uzobalanda? No, yeah, uzobalanda. Nkosi yami azi nenhlanhla kumkhize nenhliziyo enhle uzolanda umkhize. Kodwa beke section 4. Kule kuzoba right umkhulu yezo. Ngabe nje nimfakela uphoyizeni niyathakatha phela. Wesba bye yeah in 2 hours uzofika umkhize alright umuntu angazaphe sokulindile solulindile ukulinde kube isikhathi singakanani mfana ukukhuluma indaba zakhe konini umuntu angazaphe ngitshe umkhulu uthi uyagula ngizozweni babhuka iambulance uyazini ama-STI mfana uyilandele wena uyazwa ulandele wena uhamba ufake lento yakho uyifaka uyazini angeke ngikusize mfana wami uyazwa ngoba uselfish uzala esibhedlela uhamba wedwa baphi mobu partner wakho ulo nithule nama-STI usendlini yamshiya yena wena uzosizakala uyabona ukuthi unejealous phakathi ubani umdlavuza alright uhlala phi RDP okay wazalala la uneminyaka emingaki njengoba usunama STI nje Nkosi yami into engaka mingaki iminyaka uyahlanya abona ngikubona nje mfana ukuthi wena ula ku 17 16 lalela unayingculaza mi hamba la kulela room hamba uchama sibone ukuthi kahle kwenzakalani ngawo hamba lapha nochama hambe nifaka onke imigodi lena ekhona fika amahlathi aphelile wabuye madoda umdlavuza
Ndlavuzane. Alright kahle. That. Hayi wena man, yini lena thatha lana esiniwa kangaka lento yakho kwenzakalani? Mfana wadla noma amafruit ke kushinje ngeke Ey, wemkhize. Woza la. Hey, letha la. Letha la. Ningumkhize, izomkhize. Ayi. Yabona mfana ukuthi lento enihambeni ukuthi nihambe nifaka yonke indawo wrong. Wrong mfana. Usemncane wena ukuthi ungabe umchama wakho unwa kanje. Umkhize, awumfake la simcheck iBP. Uthi unangakhi nje? Ubuye ishintshe iminyaka ukuthi una 27 kodwa uyabona ukuthi hayi wena Mkhize Nkosi yami yabona Mkhize kunuka itafula lonke ke iviki lonke. Unangakhi nje? 27. 27 uyahlanya lo. Bopha lapha Mkhize iqine. Bopha kahle lapha Mkhize kanti ufunde phi kulento kunesi? Uyabona ukuthi manje yile nto yakhe le ngabo subhemile njalo Mkhize niphe mana semsebenzini nina siyanasa. Yini Mkhize iphezulu kakhulu. Uyabona manje une-BP. Yabo ne-BP akuyona nje STI ne-BP khona. Uyabona manje amathuba ukuthi nife makhulu kanjani. Useminyaka yakho mncane manje ngaba ne-BP. Ithi ba lapha Mkhize? Ithi 160. Umncane ungaka. Yabona uphefumula naphezulu yini phefumula ngani ne-asthma. Nani asthma. Yabona ziningi izifo ezila kuwe. Lalela. Ngeke ngikise nakudokotela nje vele. Udokotela nale iphilisi la. Linye. Uyenze nabani sex? Awuntu uyenze nawo namuntu oyedwa. Nomuntu abantu abo5. Angihlangani. Ngofunela manje mancane amapilisi government uzoyithengela lapha. Uphuza lelo philisi uhamba olanda upartner wakho lokadulele naye. Umfaka nama STI. Sizwana? Hamba ekhaya bhuti. Hamba nomchamo wakho. Uchithi lalela mfana. Chithe lo mchamo kuwe neglasi yami ibeke la. Ebe Mkhize ngiyanqala ke umchamo unuka kanje. Kubi. Yasazi ngamba namhlanje. Ubani olandelayo?